Sanibonani wensizwa kithi niyaphila. Hayi siyaphila. Cha wensizwa kithi mase izinsizwa sibambisene noma sizinsizwa ngokweqiniso. Asibumeleni umnsizwa. Khona la sesingasachaze khona thina basemachunweni kahle ngegama lakithi nangomuzwa wakithi olo uqhubeka uhlambalazeka ngeindlela thizeni esingazi futhi ukuthi kwenzakalani. Bafowethu ukhuzana sisacela sitshele ukuthi ukhona umkabhuti noma ukhona umakoti kabhuti ongizwa asondelene naye ngaleyo ndlela. Ngoba lokho akwenza usewukusixhwenza thina basemachulwini. Mhlambe ngayitshela yena ukuthi mhlambe udelela umuzi wasemachunwini noma udelela ubhuti ongizwa kuphela. Asikuthandi lokho thina bakhona. Okokuqala nje ke ubhuti ongizwa kaculi. Le mangikhumbula kahle le ndaba isike yaya ngisho kubaba uZuma uNxamalala. Ewubizile umndeni wasemachunwini, ewubizile futhi umndeni waMpungose. Kwahlalwa phansi yakhulunywa le ndaba kabhuti ongizwe nokhuzana. Besingazi thina ukuthi ukhuzana usangaphinda asitshele ngomnsizwa bakhe, asitshele ukuthi uyinsizwa yena into mangabe eyishilo angeke azaza ayijike. Cha umfowamphungose kulungile mfowethu asilutho. Asiphiki. Vele imali yamshintsha umuntu. Kodwa nje ke mfowethu sifuna ukwazi ukuthi aseneme. Nanoma yikuphi la oyakhona aseneme thina. Futhi asisachazeki. Mhlawumbe ungayitshela nje ngazuthi wena mhlambe ingoba uchaza abantu noma uchaza abalandeli thina sichazeke emachunweni. Akazalwa futhi yedwa lo yamuntu lo ekuthiwa ungizwe. Uzalwa nezinsizwa. Ngokuthi ngoba besisathule nje besithi mhlawumbe usazozehlisa kodwa sithandi lento yenzayo. Besithi asedlulise lokho nje mangabe kumdlalo musuzoninda izingane zabantu ezigane ekhaya. Musuzoninda la amantombazana agaye abakoti bakabhuti musuzobaninda. Ngalokuthi mawudelela ubhuti ungizwe udelela ubhuti ungizwa kuphela ungadeleli udelela abafazi bakhe. Mawukuthi khona umakoti kabhuti ungizwa nosondelene naye ngoba ulo usitshela ukuthi uneyimfihlo ozoyiveza. Umfowethu mususedelela kanje.